uthandwa luko okuzwana kuko phela ngokuzonda yazi yobani ke izothatha i-decision we mabatha ngiyaphupa iPirates ezoqokuliligi la Ningihlekisa ngoba okay yazi ukuthi maba asibhejeni yabo iPirates meke yaqukula lapha iwena baba uzomthengela iPS5 ayikho inkinga kodwa meke kwawini case akho PS5 ozoyithola la siyabheja Hey, game over fethu hey sinenkinga la sala sinenkinga phela manje ibhari ke sivele yayifikela la emhlabeni wethu ayidalela iphusha insangu ngicabanga and futhi ke ngazi ukuthi nabo labantu bethu bathenga kakhulu kuyona and futhi ngathi phethu staff osile ke futhi uyanje na uthi mina phe umuntu ophusha la roundini noma uthini mayibona le bharini nafethu igoqa into zayithi kusho game over ikhe ngaphandle ngikwenza njalo game over Hola madoda. Hosh. Hola madoda. Hosh, mashana. Thini niphetheni namhlanje bafana? Ngisashayisa ngesibasi ke namhlanje. Manje nithi malini la mfethu ayibona nawe lapho mfethu uhaca lo premium mfethu awusandla sebhoni lapho mfethu awufethu 5 mfethu lapho simele 5 hey baba khona idrati la ngani run mfethu game over indaba madoda asemkhohleni uthi ngoba ngeke uyazi imali emadoda yazi nje ungayithola zonke lezi zinto ifuka le mali enifuna nje ungayithola game over 100 ongena nyusa noma ngedrati uyazi so alikho idrati ngoyinyusa labafuni nani imali endimgayo sekukunina usini hello fani hello usuthi malini Ziphi washoselwa nje mfethu uthi mina ugame over la umdlalo ngiyawuqeda njalo mina ngikuqede khona la uzochaza ngakutshela uzovela uchaze lapha tuyapeta abafana laba kanti benze njani hayi labafana laba game over ngathi abasakwazi labafana bengamele ngibadalele kwayona le mali yabona nje bafethu kubuya ngami angiyihliphisa nje Fezeka silokhu hambe ekuseni uzobonga lesikhathi. Isikhatsini lesi. ngiyabanga ngibanga. Umthetho wakho ufuna ubuyeka le yakho. Namanje sitsha sezenza washoma wakho. Cha ngiyabuza. Ngiyaqondisa baba. Awu baba. Hayi uzodinga induku lo. Awufezeka mntanami. Wabuke bungekho right mntanami. Kodwa bekuhluphayo. Fezeka. Hayi wakho kwenza kanjani? Ima baba ima komphe. Miphuza. Ngiyabonga mama. Ntanami, udliwa yini? Hayi makhulanga amathinyongo. Oh, ngempela ngenzeka. Uthi ngiyokuthathela amaphilisi enyongo. Ngizongithela rumini lami. Okay. Mama ngabe njani ngani? Hayi unenyongo lo. Kusho ukuthi inyongo. Awu baba, ngabe uthi ingane yathi ikulele? Hayi ngisho nje ukuthi lekela.
Hey, Tommy. Hello? Ngiyaphila Tommy ndaba. Baba amaphilisi akuphi? Alapha phansi kwe-TV. Bekuningi. Tommy ngalalela khuluma. Yakhumela la ngisasephathini. Ya ngiyakhumbula. Uthi ngithi nalo nomunye umfana nje ngiphutha. Tommy nasho. Nesho. Baba zabe sibatshelile. Hayibo. Hayibo batshela bengane. Engeke bazoba phone. Ma, umthathu wakho ubuzozomtshela nini vele? Ma, Ungazothi nyawe. Stupid. Umthathu wakho nisimisele ngani? chaza ukuthini na? Ungazongenza isilima wena. Ngoba ngikuzwile ukukhuluma nefoni. Hlazo line losilethela lona la ekhaya vele. Hayibo umsindo omngaka kanti kwenzakalani ekhaya? Ayilutho baba. Mamtshela. Ungazongenza njalo nini? Angitshela ukuthini? Baba lengane yakho ina 3 months ikhulelwe. Ini? Fezeka ngabe iqiniso leli ngilizwayo. Baba. Ngiyaqolisa. Baba ngiyaqolisa. Baba ngiyaqolisa. Hayi wenza ngani? Baba. Espera, mãe. Baba uzangiphosa. Baba ngiyaqolisa. Baba ngiyaqolisa. Kade ngangitshela uthi. Uthi ngithathe telefoni ungavela yona bathi ungeze yakufona. Ayuthanda luko ukuzwana